thina bemamba yevuna ethe ukuvuka yadla bakayise sinibingelele sinamukeleke phina phila wethamele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngokwaMthembu. Sikhuluma nawe ke sahamba ke nomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdaba esifundazweni kwaZulu Natal oholwa umfundisi uThula Sizwe Buthelezi ingwedla ngamabala amhlophe ezinye zidla ngamabala amnyama namdaka. Sikhuluma nawe ke sise Big 5 Hlabisa nokuyilapho khona umnyango uhamba ngohlelo luka EPWP okuyilapho khona ke kusuke kuqashwa ke abantu kumbe ke amalunga omphakathi azoba ingxenye emphakathini ukuthi ekwazi ukuthi exoshe ikati ezikho ngokohlelo ke lomnyango. Lomnyango ke uthi siyazakha siyazenzela njengoba ke ugqugquzela ukuthi ke umphakathi awukwazi ukuthi kube khona izinto ke abazenzayo ikakhulukazi ke ngoxhaso olusuka luvela ke eminyangweni nakuhulumeni. Uthi ke ngempela ke umholi uma ngabe esilandisa ngalolu hlelo bahlose ukuthi ke kukwazi ukuthi konke ke imvelo kuphinde futhi kuhlale nendawo zasemakhaya zihlanzekile njengoba ke labo abaqashiwe kuyibona abazosebenza la emphakathini ukwenza isiqiniseko sokuthi ke imfucuza igcineka la kufanele ukuthi ke igcineke khona ngaphambi ukuthi ke sidlulele kwaNongoma nokuyilapho khona ewenza futhi ke uhlelo olufanayo. Asimdedeleke ushenge lapho sithi khona ke abakhulume lapha namhlanje kumasipala wakwaHlabisa lapho esibe nethuba eliyisimangaliso sokuzokwethula uhlelo lakwaCOGTA i-Service Delivery Flagship Program lapho esikwazi ukuqasha abantu abasha abangama50 abazoqala umsebenzi njoba sikhuluma nje ikakhulukazi exwayiseni umphakathi wasemakhaya ukuthi imfucuza esuke isidinga ukulahlwa akube nendlela yokuyiqoqa ilahlwe ngendlela ezokwazi ukuthi indawo esihlezi kuyo kube indawo ehlanzekile. Sikhulume kabanzi nentsha yalapha kwaHlabisa ikakhulukazi ngamathuba akhona avezwa uhulumeni wesifundazwe oholwa umhlonishwa undunankulu ubaba uNtuli. Kube intokozo kithi ukuthi sibe nomhlonishwa umeya, amakhansela, amakhosi awuthakasele kakhulu umsebenzi wanamhlanje ngoba njoba kuyisiqalo nje lesi sisazoqhubeka ukuthi ekugcineni imphakathi yakithi ikwazi ukufunda ukonga imvelo nokuthi ihlale endaweni ehlanzekile. Emfuleni eminingi amanzi awasagelezi ngoba sekugcwele kakhulu imfucuza abantu abayilahla noma kanjani. Ngalolu hlelo ke sihlose ukuthi abantu bakithi sibafundise kodwa kusemqokwa ukudlulisa amakhono kubantu abasha njoba silapha nje kwaHlabisa sisazohambela nezinye indawo lapha esifundazweni sakwaZulu Natal ukuze imphakathi yakithi yasemakhaya nayo izizwe ingxenye yomnotho, izizwe ingxenye yawonke amathuba avelayo nasemadolobheni. Siumnyango wakwaCOGTA kusinika isiqiniseko esikhulu ukubona abantu abasha besukuma, ukubona abantu abasha beyinikela kulomsebenzi ngoba ikusasa elabo abantu abasha. Mbukeli ke ngempela njengoba sesimzwile ushenge siyafisa ukuthi siphinde sizwe ke njengoba lolu hlelo bekuhlelo lase Big 5 Hlabisa olunomholi wakhona okuumeya umhlonishwa ke uComfort Khumalo naye ke esho kumbe esika kwelijikayo ukuthi lithini ke elabo kumbe kusho ukuthini lokhu ukuvakasha nje kangqongqoshe kulomphakathi ngempela ke eza nohlelo olukhulu kangaka naye ke asimthole lapho sithi khona ke abakhulume. We are as a Big 5 Hlabisa, we are over the moon. Sijabule kakhulu kabi nakahle kuyisibusiso kithi ukhanjela ungqongqoshe ngeprogram yakhe ayilethe namhlanje na yokuzolekelela ngoxosha indlala uhlelo ama EPWPs and at the same time si addressa into ye cleanliness nama awareness emadolobheni naseyindaweni zasemakhaya esihlala kuzona. So uhlelo oluhle kakhulu lolu and ngijabula ke uMEC COGTA umasipala wa Big 5 Hlabisa akakaze alithola uxhaso olusuka kwaCOGTA but ku-MEC okhona office njengamanje ngikwazile ukuthola i-truck yamanzi elekelelayo nje bengikhuluma and it's the second time now today sithola uhlelo
lama EPWPs. And again, we're still waiting for uhlelo lama small town rehabilitation namanye ama applications esiwafakele kwaCOGTA, including ama street lights, including ama museum, including into yama skill center, including uhlelo lama multi-purpose centers. So apply leke for both towns, uHlabisa noHluhluwe. Kodwa idolobha elishaya kakhulu eliseleka ngemva kakhulu kunawo onke into yakwaHlabisa. Therefore ifocus yethu sonke sithi siyafisa uHlabisa athuthuke njengamanye amadolobha. Siyayijabulela ke this program ukuqasha abantu abasha in particular. Siyafisa uqhubekele phambili namanye ama programs esiwalindele nento ze disaster nezinto esiyilindele ukuba sizakale ngazo, ukusizakala kwabantu abasha, ukusizakala kwabantu bomphakathi ngawo onke ama programs esingawasizakala ngawo sisizwa uCOGTA namanye ama department. We are inviting them ukuthi beze kumasipala uBig 5 Hlabisa. Singobanye umasipala abahlwempu, ngakho ke they must come closer to us. Siwalindele ukuthi azositakula, azosilekelela ngoba imali esinayo, income yethu, i-rate base yethu is very low. Therefore we highly depend kuma grants, depend futhi nangama programs aqhamuka nama department akahulumeni ngokuhlukahlukana kwawo. Siyayiqhenya ngentsha yakithi ngoba abantu abasha bakulesi sikhathi babhekene nezinselelo ezimangalisayo eyidinga ukuthi basekwe, balekelelwe. Kodwa kakhulukazi kunamathuba amaningi okudinga ukuthi umuntu avuke ayithintithe, ayithathe, akwazi ukuzingela lawo mathuba. Ngakho ke abantu abasha bakithi kulesi sikhathi, ikakhulukazi kulesi sifundazwe saKwaZulu Natal, siyafisa ukuthi bangqongqoze bengaphela amandla ngoba uhulumeni okhona wesifundazwe uhulumeni ozosebenzela abantu abasha, ikakhulukazi labo abanembono namasu okuqala amabhizinisi nokuthuthukiswa ngamakhono. Siyafisa ukuthi sibambisane nabo lawo mathuba avezwa uhulumeni, bawathathe ngezandla zombili ukuze bayithuthukise bona nemindeni yabo. Uzohlomula kakhulu umphakathi waHlabisa edolobheni masingafakelwa uCOGTA ama light ngoba njengamanje idolobha lethu alihle ngendaba yama light, kumnyama, kuyakhanya kwezinye indawo. So lolu hlelo silekelela kakhulu, eluzolekelela nokunciphisa izinga lobugebengu, eluzolekelela noku-attract ama developers and investors ngoba wonke umuntu uyazi uma kukhanya izinga lobugebengu liyehla. Therefore uhlelo lolu uma selifikile selwenzeka sosijabulela kakhulu ngoba luzosiza nemphakathi yasendaweni yakithi as well as also my business and developers, and it will attract more investors endaweni zakithi emadolobheni akithi eBig 5 Hlabisa. Asigijimeke mbukeli, njengoba sikhuluma nawe besishilo sathi lolu hlelo aligcinanga la eBig 5 Hlabisa ngoba lo mnyango ugijima lonke ke elikaMthaniya ngenhloso yokushintsha impilo zabantu basemakhaya. Sibe sesidlulela ke kwaNongoma nokuyilapho khona ke ungqongqoshe ubesezokwenza ke okufanayo ngempela ke ohlelweni ke oluthinta uqashwa kwabantu, uqashwa komphakathi ngaphansi kohlelo luka EPWP, nokuyilapho khona esho ukuthi ke iminyango ngempela ke esebenza kumbe ke eyenza inhlelo ezithuthukisa umphakathi isebenza kakhulu ngokuxhumana, njengoba kukhona neminyango yezolimo, kukhona neminyango yezokuthuthukiswa komnotho, ngempela ke izinto esifisa ukuthi sizizwe kubona ke abaholi. Kodwa ke okwamanje asiphinde futhi ke sidedele ke umeya walomkhandlu uyena ke umnumzane uNdabandaba ngaphambi ukuthi sibele kushenge esilandisa ngohlelo lwakhe uma ngabe sesifika ke endaweni yakwaNongoma. Sasho sithi abakhulume. Ngibonge uyivisit eqhamuka ku-MEC wakaCOGTA uMvulane ukuba aqoka uNongoma namhlanje ukuba abefike khona. Ngithi mina Ncinci George kamJoji ngenxa eyodwa ukuthi icacile sokweni, ngenxa yokuthi amathuba omsebenzi abasatholakala. Siney'ngane ey'fundile, sinayo yonke umuntu okhona unamajazi bahlela emakhaya, awatholakala amathuba omsebenzi. Kodwa lokhu akwenzile kulezo y'ngane eziwu-50 namhlanje ikwazi ukuthola amathuba kube zishintshe i-background yazo, zishintshe emakubo. Ngiyazi namhlanje khona ikhaya bekade livaliwe kodwa namhlanje khona liyovuleka.
kufika amanye amazwi njengomeya kwaNongoma ngizokujabule kakhulu ukuthola leli thuba nokuthi uMEC ahambe nemphakathini wakwaNongoma ezosinikeza ithuba elifana ekube ney'ngane ezothola amathuba omsebenzi eziwu-50 ezikwazi ukushintsha iy'mpilo zabo. Ngiyithokoza kakhulu. Mbukeli-ke, ngaphambi ukuthi siliguqise uhlelo, siyafisa ukuthi sikhulume nalabo ababeyingxenye yabaqashiwe ukuzwa ukuthi ngempela ukufika kwalolu hlelo kuyoshintsha kanjani-ke iy'mpilo zabo nempilo zasemakhaya-ke abaphuma kuwona. Ingakho ngithi njengamanje sinikeza-ke ithuba labo ababenenhlahla yokuthi-ke bakhethwe kumbe baqashwe kulolu hlelo. Asibathole lapho sithi khona-ke abakhulume. Ngingathi nje engikubonile okwenziwe ungqongqoshe kuhle kakhulu. Kungihlapha umxolele mina kakhulu njengomuntu osemusha. Futhi kulethe ushintsho olukhulu empilweni yami nesimo nje-ke engisibonile ngaphakathi emcimbini wonke uqhubeka ngisibone sihamba kahle kakhulu. Uhlelo lanamhlanje olufike nokhotha uzoyishintsha kakhulu impilo njengoba siyabantu abasha abangasebenzi uzofika nomehluko omkhulu kakhulu sijabulele siyabonga. Isimo besisibi kakhulu ey'ntweni ey'ningi ukufika kakhotha kwenza umehluko impilo sizoshintsha kakhulu kube ngcono. Njengobade sethula abantu abasuka eminyakeni kusukela ku-18 kuya ku-55 abaqashiwe abazosebenza ngokugcwele beqhamuka kuwo wonke amawadi awu-23 alapha kwaNongoma. Sibuseke kakhulu ukuba khona kwenkosi kwaMandlakazi izobusisa lo msebenzi namakhansela onke akwaNongoma abezogcizelela ukuthi ngempela inkinga yokuswela amathuba emisebenzi inkulu esifundazweni sonke ikakhulukazi lapha kwaNongoma. Lolu hlelo sibelwethula siwukhokha luxhumene kakhulu neminye iminyango njengomnyango wakwa-Etia oholwa umhlonishwa umfundisi uZondi nomnyango wezolimo oholwa umhlonishwa umama kaMadlopha Mthetho, ngoba laba bantu abasha uma sesibatshalile ensimini badinga ukuthi bahlonyiswe ngamakhono okusebenza umhlabathi, bakwazi ukukhiqiza ukudla, bafundiswe nokulima ukuthi kulinywa kanjani. Phezu kwalokho bakwazi nokufundiswa ukuthi njengoba kunesimo sokuguquguquka kwesimo sezulu, imvelo yongiwa kanjani nemfucuza legcwele emakhaya iqoqwa kanjani ngendlela engakwazi ukuthi ibasimamise ibalethele nemali. Usuku lwanamhlanje libe impumelelo enkulu esithokozayo ukuthi abantu bakwaNongoma balithakasele kakhulu. Mbukeli-ke kuyaye kuthiwe-ke okungapheli kuyahlola. Siliguqisa lapho uhlelo besithi abakhulume sihamba nomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu esifundazweni saKwaZulu Natal lapho siqale khona iBig 5 Hlabisa ngaphambi ukuthi-ke sidlulele-ke kwaNongoma. Sibonga kakhulu ukuthi ubeyingxenye yalolu hlelo kusukela ekuqaleni kuze kushayile lesi sikhathi. Igama lami nguphiwe ngokwaMthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumeleni ngiguqe siguqeni sonke siyothi sukuma kuyobe kusulizayo. Inkosi inibusise.